ayipheli la indaba yethu. Haleluya. Imnandi kaJesu ngoba kuyona into akubona ukuthi ingoba sikanje. Haleluya. Siyakhona. Egameni likaJesu ngibingelele abazalwane bonke. Egameni likaJesu abangaphakathi kwalendlu. Lesigaba zabo baba nabomama nabantu abasha kwelihle igama likaJesu Kristu. Khona into lelithi singamtholaphi. Umzalwane uNkulunkulu nje bekhona abanye uNkulunkulu. Ungahita abanye abekho bakhona. Haleluya. Kodwa kakhulu. Amen. Singamtholaphi. uNkulunkulu nje. Siyabonga uNkulunkulu ukuthi asivulele ithuba. Haleluya. Ngubaba uNgcobo okholwayo inkosi uJesu. Amen. Wangisindisa uNkulunkulu ngomusa wakhe lapha kwambiza. Ngubaba nje ongeke umnaki. Ordinary. Hayi mhlambe ungazi mhlambe khona okwezinto ukuthi izinto engibona likhulu ukuthi uJesu uhamba nawe. Haleluya. Bona ukuthi izima likupha ngoba ayikazinga. Ayikazinga wezalwane. Ufuna. Haleluya. Esasho umthetho ethi yona asabe yothelweni zakhe. La asilokhuzi asigcina umthetho. Amen. Njengoba sina. Sizokhonza nje. Ngendlela ejwayelekile. Amen. Siyajabulela lokho kwenzeka ngoba ukuba kwenzekanga ngabe asikho isimo esinje. Uma ukhumbula kahle ngibuka nje manje ukuthi abantu bagcwele imoto baya endaweni ethile abanye baya emakhaya. Bathi bayolungisa okulungiswa. Aphinde legoli kungalungiseki. Ngoba kufanele kube khona okulungiswa. Ziningi izinto ezilungiswayo. Zingalungiswa ebukhoneni benkosi. Kuthiwa asambeni siyohlangana ekhaya. Siyolungisa. Thina ke sihlanganyele la ndawonye ukubhekisa ubuso bethu uNkulunkulu. Sibuka umsebenzi awenzile ngoJesu. Akukho kuningi bazalwane esingakho. Futhi ithemba lethu alikho kwenye indawo. Noma ke ngathiwa kwenzeka noma yini. Akukho la ngakwenjimele khona ukuthi cha eke ngizame ngenye indlela. Ayikho eminye imizamo. Egameni likaJesu. Ngisacela esifunde lelizwi. Nezwe khona la. Lapha ngoba Johani 19 to 26 ugcina 27. Ela ngikufundele kakhulu. John chapter 19 sifundo verse 26 sigcine ku verse 27. Kuthe uJesu ebona kunina nomfundi amthandayo bengakhona wathi kunina mame bheka indodana yakho. Wayesethi kumfundi bheka unyoko. Kusukela kuleso sikhathi umfundi lowo wamisa kwakhe. Amen. Amen. Esikoleni kangibanga mningi kakhulu ngaphuma ngedina. Ngaphuma ngedina kusho ukuthi bayibathi abamanje wathi ukuthisha. Ngizobesho njalo abantu abasha labo bathiwa ama-2K. Bathi wathi ukuthisha. Ngoba sange wafika ngaphaya eklasini yokugcina. Cha khona into engiyibukayo ke la. Inkulumo ekhulunyiwe umuntu umuntu uyabona la mama akakhona lapha laba bafundayo amazwi asho uJesu la wathi uthe indodana ayibheke unina kanjalo nonina ayibheke indodana aphuma la umazwi emlonyeni ongathithi imali
uyabona ukuthi akusona isicelo ngicela ubheke unyoko ngicela ubheke indodana kusho uJesu kusho uNkulunkulu uqobo amebanisa uJesu noNkulunkulu uJesu uphelele bazalwane bami ukwezwa abanye beshizi uphelele uNkulunkulu uphelele ngakho uJesu ethi ngiyisa kusho ukuthi awukwazi ukuthi uzoya uNkulunkulu uJesu ukuthi uzojonga uJesu kusho ukuthi ujonga uNkulunkulu kodwa uya uNkulunkulu amen ithi lenkosi indodana ayibheke unina kanjalo nonina bheke kusho ukuthi kuyabhekwa kufanele kuyasehlula kufanele sivume uNkulunkulu ukubheka amen iseluleko lezi esikhuluma uJesu esimele izinto azenzile uJesu esesiphambanweni engeke ngizenze uma ngizwa izihlungu ngeke ngikhiphe izinto ezirayight siyambonga uNkulunkulu ngeke ngikhiphe izinto ezirayight usesiphambanweni kakhipha mhlawumbe ukhipha igazi kwenzeka yonke ukuthi indodana bheka unyoko nawe ngibheka indodana ngithanda ngezansi ukuthi kuleso sikhathi lo mfundi usenze njani uyamthatha useya naye useya naye kusho ukuthi ulalelile nansi indaba enkulu bazalwane kusho ukuthi ulalelile ngabe ulalelile yini nalabo abagibela ngaphambili ulalelile yini abakubizela esiphambanweni uthatha isinqumo njengoba umthetho awulazi basikenza mhlawumbe mina nginguma lalo usuku namhlanje awulazi phela ukhona impilo yakho izophelela kuJesu mawungamukelanga uthi indodana bheka kanjalo nendodana ibheka unina kusho ukuthi kuyabhekwa ngithanda ukuthi kube khona ukulalela base beyenza leyo wamthatha lo mfundi wahamba naye ngoba kusho bani kusho uNkulunkulu esathi ubaba ngesonto edlule uJesu ekhuluma esethi family yethu ikhulekele ejuleni kusho uJesu la amen uPeter kazama asethi hayi ngeke angisadobi ngizamile walalela lento eyishoko ukhuluma emlomeni ongathethi imali ukhulekele ejuleni akazange athole nalabo balalelile uMaria unina kaJesu uqobo okusho ukuthi ke manje ngezinye indlela awusena indodana yakho yilefu lokuyibheka mina ngeke kaNkulunkulu ngoba vese wavuka uJesu leso sikhathi waseyakho lapho kufanele bahlale bebhekana okungenzeka ukuthi lokhu kufuna ukuthi akuthumbe esitolo okungenzeka ukuthi amonde lo nalowo muntu kuyabhekwa siyahluleka ufuna sicele uNkulunkulu kuyabhekwa uNkulunkulu uthi ndodana bheka unyoko nawe mame bheka indodana uyabona ukuthi Jesu akekho lapho akasezoba khona lapho ngokwenyama uzophela kodwa ushiya umyalezo esimene sibuhlungu konke lamazwi abasho abazalwane awathula abazalwane abekhulunywa uJesu esesiphambanweni kodwa amazwi wonke apositive bazalwane niloko nje enginakho bazalwane ukuthi uma izwi lenkosi mama bheka indodana kusho ukuthi kuyabhekwa uNkulunkulu akasisize sifinyelele kuloko mina ngangeke ngize ngikwazi ukuthi yabona ngikhipha isiyalezo esiwusizo ngizobheka lesi simo esingehlelayo bese ngikhale ngomama ngingakhali nangoNkulunkulu kodwa Nkosi yathi nje yabheka kuloyo oyisizwe wakhipha isiyalezo ngifuna ukubambe le nto mzalwane wathi ndodana bekunyama nawe mame bheka indodana kufanele kubhekwane wamthatha ngaso sikhathi elinye izibona la kwezinto elinye umshongelo ngiyabona ukuthi wasemthatha wasemnakekela weyibona egameni kaJesu yabona